Ezamba phambili indaba namuhla kwethulo lokugonywa kothisha KwaZulu-NATAL. Kuzobashayela abaqashi abandle kaPoyinandi kanti kutuswa zemidlalo ngokwakha umphakathi. Nazi indaba ze-1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu kaMzimba umntwana uyakhuleka nina bendlove namandla. Sanibonani. Ngqongqoshe umnyango wezemfundo KwaZulu-NATAL OWEZEMPILO usenxusa othisha ukuthi bangayilaleli imbike ngamampunge ngomgomo we-COVID-19. Umshengu usho kanjena kade eselokishini lakwaMashe eThekwini ngesikhathi ke kwethula ngokusemthethweni uhlelo lokugonywa kothisha kulesifundazwe. Luqala ngesasaso uhlelo lokugonywa kothisha ukugomela ukusibalisa igciwane i-COVID-19 okuwuhlelo olwethulwe namhlanje kwaMashe Sports Center. Lolu hlelo lolwethulwe ungqongqoshe walomnyango uKWAZIMSHENGU uNomagugu Simelane Zulu kulindeleke luthathe isikhathi esingamasonto amabili. Lokhu kulandela isimemezelo sika Angie Motseha ongqongqoshe wezemfundo isisekele kuzwelonke asenze ngempela sonto nala aveza khona ukuthi kumele kuphele isikhathi esingamasonto amabili segomothisha nabasebenzi bomnyango abangu 582,000. Ekhuluma nabezindaba umshengu uveza ukuthi uyanxusa othisha ukuthi bagome futhi bangalaleli imbiko engekho ngalomgomo. Othisha nabasupport staff abaphume ngomningi babo bazojova ukuze sikwazi ukuthi sivikelane sikwazi ukuthi silethe uzinze ezikoleni zethu. Akukho kufuna abakusabe siyanxusa ukuthi bangakholelwa kakhulu kuzo zonke lezi izinto ezingalungile okuyishiwo yokuthiwa ze-associated ne-vaccination. Njengothisha okuyabantu abafundisa imiphakathi ne-society yonke silindele ukuthi kube yibona abahambisa umyalezo oqondile nomyalezo opositive ngokubaluleka kokugomela lesifo esibhekene naso. Ongunobhala uwesathu KwaZulu-NATAL noMarashiya Caluza naye ogome namuhla uthi abaneme ngokuvalelwa ngaphandle kwezinyunyana ngesikhathi kwenziwa lolu hlelo wabeseveza ukuthi nakwezinye zezindawo kukhona ukushoda kwezikhungo la okumele othisha bagomele khona. Ama district wethu a rural amaningi and izikole kuvasti kubalekile ukuthi angezwe ama centers. For example, uma ngabe sikhuluma ngemajuba district inama centers awu2 eyodwa isemadadeni eyesibili iseNewcastle edolobheni. Manje kuchaza ukuthi abasebenzi abasuka koUtrecht abasebenzi abasuka koDannhauser ekufuneka batravel ukuze bazothola le vaccine. Remember kunama queues but okunye okubalekile ukunderstand ukuthi akusiyena wonke umuntu onendlela yakhe yetransport engasimfikise lapho. So ingakho sithi ke thina okwethu njenge-union ukuthi sibheke ngoba ama-members areportela thina sikwazi ukuthi sibheke ama-gaps bese siyaxoxisana ne-department ukwazi bakutholakala isisombululo. Omunye uothisha naye ogomile uKhayelihle Hadebe uthi ujabule njengoba esegomile osukwini lwanamhlanje. Njengoba nje sesengigomile nami ngiyadlulisela impela kwabanye ozakwethu ukuthi nabo bahambe bayogoma ngokohlelo lwezempilo konke kuhamba kahle ba-ready labantu basilindele ngobuningi babo. Siyabonga kwabezempilo ngendlela abasiphathe kahle ngayo. Kanti umshengu ubesegcizelela ukuthi usuku nosuku bazokhipha izibalo zothisha asebewuthathile lo mgomo. Ngude Bokhosibisi wezindaba ze-1KZNTV ngibika ngikwaMashu. Ngqongqoshe wemisebenzi nezisebenzi kuzwelonke uthula sinxesi ukuthi bazobathathela izinyathelo zomthetho ezinqala abanikazi bezinkampani abafaka izicelo zemihlomulo kaPoyinandi phecelezi UIF ngesikhathi sokuvala kwezwe ngenxa ye-COVID-19 abangabanikezanga abasebenzi imali yabo. Unxesi usho kanjena ngesikhathi kwethula ngokusemthethweni amabhasi angomahamba nendlwana azosiza umphakathi obhekene nazo zonke inkinga zezisebenzi okuwuhlelo lwethuleke eNewcastle maphakathi nesifundazwe. Umnyango wezokuqasha nemisebenzi kuzwelonke uthi usuqalise uhlelo olubizwa nge-Follow the Money ngenhloso yokulandela uphinde ubophe izinkampani ezani kwimali yemihlomulo yabasebenzi phecelezi ama-UIF ngesikhathi sokuvala kwezwe ngenxa yegciwane i-COVID-19 kodwa zangabakhokhela abasebenzi. Ongqongqoshe walomnyango uthula sinxesi uveze lokhu kade ekhuluma nabezindaba ngesikhathi kade kwethulwa
uhlelo lamahhovisi angamabhasi angamahamba nondlwana eNewcastle izolo ngenhloso yokuphungula umthwalo ukuze kusizakale umphakathi ukuphungula umthwalo wabantu abavakashele emahhovisi omnyango zabasebenzi abagcina bengasizakalanga kule ndawo. UNGEZI uthi baphezulu kwazo izinkampani ezanika izimali zengabanika abasebenzi. Ayitholile imali kithi kodwa ngabakhokhela abasebenzi sizowabamba. Follow the money. Sizowabamba sine program ayimemezayo ngabathi follow the money. Kusho ukuthi sichashe 7 audit firms. Zilandela yonke imali esiyikhiphile ukuthi iphume ya kule nkampani zifike kule nkampani zithi sibone incwadi kukhokhelwe bani nobani zikhulumisane nabasebenzi nitholile imali eso kanje uma ngaba bayitholanga bazoyibuyisa imali sibe sesibabamba ke ngokukhwabanisa. Ubese echaza kabanzi ngendlela lamabhasi azosebenza ngayo. Amabhasi azophuma ahambe aye emakhaya ukuze abantu basemakhaya bakwazi ukuthi bathole lezo insiza. Uyabona nje kubhaliwe khona abanye abesimama kumele bathola ama-maternity benefits wabo ku-UIF abakawatholi ngoba amahhovisi abakwazi ukufinyelela kuwo. Khona abanye futhi abadoptha iy'ngane ey'ncane kumele nabo bakwazi ukuthola lokho abakufanele. Kanjalo-ke parental benefits nalama benefit atholakala ku-UIF leso sikhashana uma ungaqashwanga. Abanye abagulayo i-compensation fund okumele bakhokhiwe mhlawumbe abanye baguliswa yiso lesifo esikhona namhlanje okanye bagulile balimele emsebenzini. Zonke ke lezi zinto kusho ukuthi lokho okuthola kulelo hhovisi uzokuthola kulelo hhovisi uma hamba nendlwane ke lo. Kanti oyilungu lomphakathi uNjabulo Mtambo uthi akaza sizakale emahhovisi akule ndawo lawa akhona ngenxa yokuthi abasebenzi bakhona bebenza kancane kodwa unethemba lokuthi amabhasi azoza noshintsho. Mhlambe ngingasiza lokho because lana bebenza kancane sometimes besitshele nje ukuthi well mabeya ku lunch phakathi lunch ayabe ngathatha noma 2 hours kubeni i-hour lunch. Sihlala nje isikhathi eside lana singala silambile well ngoba umuntu ebezephethe imali yokuza la edrobheni bese salele imali yokuthi kuyele move. Lapho ufike ekseni ngo4 etshela ukuthi nizoba number 1 lo ufike ekseni ngo4 number 1 mhlawumbe kuzoqala ukusebenza ngo9 kuthiwa amalona offline. Nje so kuba namabhasi ukuthi nawo amabhasi asezofika lana esebenze nawo basize. Mhlawumbe sesingasizakala nami ngicabanga nokuqala kabusha but nje kodwa ngisabuni ngoba lento bayi process kimi yaze ngiqedela namandla. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1KZNTV ngibika ngiseNewcastle. Uhlalo wendloboholo bomdabu esifundazweni KwaZulu-NATAL enkosi uphathi sizwe Chiliza uthi ezemidlalo zingabambela ikhulu iqhaza ekutheneke kubumbane umphakathi nasekuqinisekiseni nje ukuthi abantu bazivocavoca ukuze bahlale bewumqemane. UChiliza ubekhuluma kanjena neziko lezindaba ngesikhathi ke kuqhubeka kumcimbi we-International Yoga eThekwini obuhlelwe kwenhlangano eqhuquzela ukuthula emhlabeni iSivananda World Peace Foundation. Nyaka yonke njalo mhla zingama-21 kuNhlangulana umhlaba wonke usuku ubungaza usuku le-International Yoga Day. Lusuku lusemqoka kubantu abaphila ngokuzivocavoca mihla namalanga. Abahleli balomcimbi bathi inhloso yayo ukubungaza International Yoga Day kusiza ukuqhubeni usuku lokuzivocavoca kanye nasekuhlaleni uphilile. Inkosi uphathi sizwe Chiliza uthi ezemidlalo kumele zibeke eqhulwini ezindaweni ezisemakhaya. Siyafisa ukuqala ngokubonga kakhulu umnumzana uIshwa ohlala enza isiqiniseko sokuthi zonke izinto zenza abantu bahlale bendawonye bahlale beqonda bazana ukuthi ama-cultures nazo zonke izinto ezibenza ngaso sonke isikhathi ngoba into efana nale baluleke ngokuthi ikhulula into enginothise kakhulu lapha. Lento is not about i-physical process but ilekelela kakhulu nomqondo. Ngenxa yomkhuhlane we-COVID-19 isibalo sabantu ababeyingxenye ukubungaza usuku lwe-International Yoga Day eThekwini sehlisiwe. Ifiso sami sokuba lapha kakhulu uqinisekisa ukuthi singenza kanjani ukuthatha iprogram enjenganale iye ey'ndaweni ezisemakhaya ngoba mawufika hayi ngoba bengayisupport abayazi akukho la ikwazi ukuthathwa khona isondezwe lapha kubantu emahholo emakhaya abantu bekubona ukubaluleka kokuthi izinto ezifana nalezi ziyakwazi ukulekelela nje umzimba zilekelela ingqondo. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kunwabiswa kaDlamini eThekwini.
Meya kamasipala umhlathuze enyakatho KwaZulu-NATAL uMdu Mhlongo uthi linganisela ngaphezulu kweigidi ezili-100 zamarandi imali echithwe ngumasipala uqinisekisa ukuthi ukwakhiwa kwesimumathimanzi esikhulukazi endaweni yasemacekane ngasempangeni kuhamba kahle ngaphandle kwehibe. Ekhuluma neziko lezindaba uNjomane ngemuva kokuvakashela lesi sikhungo ngaphansi kohlelo kwisihlo lumehluko uthi sekuzoba ngumlando kwesoleka kwamanzi kule ndawo njengoba lesi simumathimanzi sizohlinzeka zonke indawo zomphakathi ngamanzi kule ndawo. Imeya umasipala umhlathuze enyakatho nesifundazwe KwaZulu-NATAL uMduduze Mhlongo izoloke wethule ukuphothula kokwakhiwa kwenqalasizinda yamanzi okuyi-reservoir endaweni yasemacekane ezokwazi ukuhlinzeka umphakathi owakhele lezi zindawo. Lesi simumatha amanzi sikwazi ukumumatha amanzi angu-3 million wamaliters kanti ke lesi sakhiwo sidle ngaphezulu kwekhulu lezigidi zamarandi. Kuzokhumbuleka ke ukuthi ke umhlathuze wathola amawadi amathathu amasha ngemuva kokuthi ke kuhlukaniswe omasipala kabusha ephuma ke kumasipala wasentambanana osewavalwa. Lamawadi ke ayesalele emumva ngenqalasizinda yamanzi. Lawo mawadi afika nezingqinamba eziningi ikakhulukazi ekuthenini bona inqalasizinda yokulethwa kwamanzi yayikade ingekho. Ingakho ke umasipala wathatha isinqumo sokuthi uinveste imali ekuyothi mayisi yonke ithi nje kuba ngaphezulu kwekhulu leigidi ekufakeni inqalasizinda endaweni eyaziwa njengentambanana kodwa esiyaba ngaphansi kwemhlathuze. Umhlongo uthi bayaziqaja ukuthi le project yaqalwa yaphela ngesikhathi futhi ke umphakathi yiwona ohlomulile kule project yamanzi. Siyaziqhanya ke futhi ngokuthi enye yezinto esikwazile ukuyi-achieve ukuthi le project yenzeke within time futhi kwakwazi ukuthi kuhlomule nezinkontreka zendawo kweminye yemisebenzi emkhulu ebiyenzeka la bakwazi nokuthi kuqasheke abantu abasebasha abanganga-34 abakwazile ukuthi bathole amathuba emisebenzi. Imvamisa ke kuyinto ejwayelekile ukuthi ke kuphume ithenda emphakathini kube nezikhalazo zokuncishwa amathuba omsebenzi abantu bendawo. Umhlongo ke ukuqinisekisile ukuthi banazo inhlelo zokuxoxisana nosomabhizinisi ukuze zingabe bikho ke izinkinga ezifana nalezi nokuphazamisa ke kumsebenzi kanye nokulethwa kwentuthuko. I-issue yokuthi abantu bakithi bahlomule emathubeni nasemnothweni i-issue egenuine nathi sivumelanayo nayo kodwa kumele kwenzeke lokho ngaphansi kwesandla somthetho nokuyilapho ke esixoxisana nabo khuluma nje sisenayo futhi enye imeeting esizoba nayo ngolwesine ukubukisana futhi ukuthi iyiphi indlela esingayisungula yokusebenza ezokwenza ukuthi kungabi bikho ukumiswa kwemisebenzi. Lezi ke izindaba ze-1KZNTV mina ke kusamukeliswe Ngqulunga Mbika ngisemacekane. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 14 rand 26 cents kwidola laseMelika bengu 19 rand 88 cents kupondo waseBrithani bengu 17 rand 1 cent kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona $1,780 45 cents ounce kuthi intonga kaoyilo ongahluziwe bengu $74 81 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu seKhukhune United nokusenombango ukuthi ke ngakube lezonyukela yini esigabeni se-DStv Premiership lisayinhlelweni zokusayinisa kumdlalo wakwagijima ku-Orlando Pirates uThabo Rakhale. I-United ongakacaci ukuthi izonyukela yini lesi sigaba njengoba kunecala elisenkantolo elifake iRoyal AM izama ukuqinisa isikwati sayo kwazise kulo mdlalo begijima kuMarumo Gallants ufuna ngamaqembu amaningi okuhlanganisa noSuthu AmaZulu FC azobeke egijima ku-CAF Champions League ngesizini ezayo. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindele kosukwini la kusasa. Zangoma zezulu uma zisikaza ngamashobo enkokonisha phansi ngonobhadula zingayile ukuthi nakancane imbumba zithi empangeni ezobalela nje amazinga ngokushisa 11 ka ku-23 degrees eThekwini eGagasini 15 ka ku-23 degrees eMgungundlovu eNdongazibomvu 10 ka ku-22 degrees Olunde eMashona kwanongoma ehlala Nkosi nakwagqikazo 9 ka ku-25 degrees eCobhe eMantente kohlokozi kokudla ucingo kolamabhena anyawo naseJolvethe 9 ka ku-20 degrees siphethe ngefilidi eNewcastle eMadadeni entshanteka nasemondlo kosha phansi kofilidi nasehla nakwahlathi u6 kuya ku-22 degrees.
Nina benyathe emnyama kaNdaba ejame ngomkhonto phezulu komzimvubu amamponda isaba ukuyehlela. Okamzimba umntwana nethemba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.